Commander Morning. Asibingelele kuma TikTokers. Ngicela nje ukunikeza briefly i-update yayizolo sihlangene no Fochi nomqashi uLegend Logistics. Comrade sihlangane ne provincial detachment MK Labor Desk ama professionals izolo besindawonye nomqashi sihlala usuku lonke imihlangano ehlukene. Niyakhumbula ukuthi besilethe i-reflection ethi umqashi uxosha abantu aba-150 saphinde sathi u50 abanye bathi u50 abanye bathi u30 egcinele sathola ukuthi u14. So we apologize for that ukuthi singakwazi ukuthi sibe accurate to numbers. Bese sibuya siza la ama comrade njenge MK Labor Desk as well. Sifuna uku-apologize ukuthi sigcine singena la ku TikTok ma comrade sakhuluma ngqo ngenkampani yakho umqashi ngoba phela kube buhlungu kuyena ukuthi sidile nomqashi ku TikTok ekubeni kukhona umuntu oyibize nge-PR kanti akusiyona i-PR. Ngeke ngisasho ukuthi ubani kodwa khona umuntu owayibiza nge-PR kwi-first video engayenzayo la ngomqashi. Sixhumana naye nje uthi yena uyi-PR kanti akusiyona i-PR. Enye yama-political organizations eyafika yazokhulumela abasebenzi. Siyaxolisa-ke kumqashi for that ngoba asifuni size sidonselane ey'nkantolo for ukuthi sipublishe izinto mhlambe okungezona. But okubalekile futhi lokhu ukuthi ilokhuze sifuna sicele kumqashi ukuthi singene ngaphakathi enkampanini yakhe sikwazi ukuthi sixoxisane nabasebenzi ngoba baningi abasebenzi abalapha ngaphakathi nabo balithola ithuba lokuthi bakhulume nathi ngoba lento okungangena einkampanini sikhulume ngaphakathi kwenza at the end of the day singakwazi thina ukusiza abasebenzi ngendlela. Okunye there are matters are still ase CCMA nakhona sifuna umqashi enze ubulungiswa bokuthi nje makuwukuthi siyavumelana ngalezi zinto abathi abasebenzi uyayi-owisha si-withdrawe lezo zinto akhokhela abasebenzi sidlulele phambili ku-next chapter ngoba into ebalulekile la ukuthi kungaze kuphela iminyaka sigqigqa ey'nkantolo sigqigqa ko-CCMA kanti siyakwazi uku-engage usinikezile that open door policy together with all ama stakeholders abekhona ukuthi sikhulume naye la ku-wrong khona silungise ngoba kufanele silungise because abantu abaningi noma belungu abaningi laphana eWitbank bayabukela kuFochi yonke into ayenzayo bayabukela kuye. So bekubalekile ukuthi nathi sidile naye ngendlela esidile ngayo naye noma enye ibonakala ukuthi ayibanga semthethweni kodwa bekumele sikwenze. That's why we are apologizing openly singenawo ama T's because iyona nto ebekumele ukuthi yenzeke. Siyabonga kakhulu ma comrade abasebenzi nabo futhi sizobabamba ngesandla bangaphunyuki kulento esikuyo. Siyabonga. uNkulunkulu anibusise nonke ukuthi nje sihambe nodaba saze salivala. Asikakalivalike ngoba abasebenzi kusafanele sibuyele kubona siyobala ukuthi kwenzakaleni yonke le ndlela ebekade khanjwa ngayo. Siyabonga. God bless you. Amandla.